Isiqoka manje ukuthi silungise impilo zethu mbukelo khona ekhaya ukuthi siphumela kanjani singathinta kuphi kuze kulunge. Uma ngabe kukhona osokwenzile like wabikela abantu abadala wabikela uNkulunkulu ngento oyifunayo ungasho ukuthi abakuphenduli basakulungisela ukuthi indlela yakho ivuleke ibe yinhle mbukelo khona ekhaya. Thumela iy'nkinga zakho kumprofeti Emilintana njengamanje ngikukhulekise thina zizwe uqhubeke futhi ubuka amavidiyo ami Instagram, TikTok naka-YouTube ukuthi mbukelo khona ekhaya okenzeka kubantu uNkulunkulu kuyenzeka bathemba bakini wathemba amadlozi akho uNkulunkulu khona nabakini bakhona usuku nemini. Uma ngabe kuyenzeka mhlawumbe ungumuntu uthola ukuthi uyibuza why uNkulunkulu akubukele ungene enkingeni noma idlozi likubukele ungene enkingeni, because bafuna kubona ukuthi ubethemba kangakanani mbukelo khona ekhaya. Noma sekufika ilingo abantu basha bakushoko ungenalutho ungenanani kodwa ungalinga uliphike idlozi ungalinga umphike ubani uNkulunkulu ngoba kusambukelo khona ekhaya uzovuna. Bathi uvuna ini? Uvuna okutshalile. Mbukelo khona ekhaya masikhuleke sithandaze sithembe edlozini sithembe naNkulunkulu noba ngathini abantu. Idlozi lakho uhloniphe, idlozi aliyeli umngani wakho, isiphiwo sakho asiseni umngani wakho. Lezo zinto lezo zihloniphe uyinike isigaba sazo ngoba bazinikeze wena njengoba bakubona ukuthi ufanele ukuthi lento lena ungayibheka futhi uyiphatha kahle indlela efanele mbukelo khona ekhaya. Isiphiwo sakho ungadlali ngaso. Kula kubusise akhisele nabakini la uhamba khona kubeka inhlanhla emsebenzi imali umshado konke okufuna mbukelo khona ekhaya. Ngithi kuwe umprofeti ngithandaze makulunga ini into zakho izolunga ufuna ungafuni ngoba ngathini abantu yonke into yenzako izolunga. Ngiyakupromisa futhi ngiyakuthembisa sithembela uNkulunkulu nakubakini mbukelo khona ekhaya. Phila nabantu abanemicabango wempumelelo, phila nabantu abakufisela okuhle, phila nabantu abakubona uphakama, phila nabantu abafuna ukubonisa uyinto ethile. Ungaphili nabantu abakucikela phansi futhi ungadifundekeli kubantu abanemali ngoba abantu abanemali bona bakufuni. Phila nemuntu onengqondo, phila nemuntu okwaziyo ukuthi ungubani usuka bheke nempilo ngoba umuntu onemali anendaba nemuntu onenhluthu mbukelo khona ekhaya. Kula kubusise akhanyisela amagama lawo hlezi unawo wabe kuphi enhlizweni yakho. Mawusuka umnyaka usuka nenjabulo nempumelo mbukelo khona ekhaya. Uye ukukhala ukuthi January awunamali ini lungisa mbukelo khona ekhaya. Njalo abantu bakhala ngento eyi-1 hawu imali ipheka December uyazi imali yapheka December ibeke ungayimoshi imali. Kula kubusise I love you.